Sisebenzisane makhaya. Ngiyawubona lo muthi. Ngiyawubona. Umuthi yasebenza kakhulu futhi. Futhi emadodeni, amantombazana. Sisebenza umnyanga la sidlala thina sisebenzisa umuthi. Sebenza ngomuthi la. Sebenza ngomuthi. Sebenza ngomuthi. Madumalizwe lokhulumayo. Sesibhizi la ekhaya. Siyasebenza ubunyanga. Inyanga fanele yenze umuthi, sebenzisa umuthi inyanga. Abantu uyapholisa kanjani? Awurisa abantu njani ngatebe umuntu? Nganga mara utebe umuntu. Awurisa njani abantu? Fanele utebe umuntu, utirisa umuntu. Mara watakota kuhola. Bona. How's your day, guys? Philile linjani? Nonke. Nami ngiyaphila, ngila endlini yami la. Ngisebenzela amadlozi yami. Banginike gift. They gave me a gift. Ngiyasebenzisa futhi. Ngipholisa abantu. That's what I'm doing much. Prepare umuthi lana. Ama-client akhona yesasendleleni. They are coming, they are on their way, guys. Funa lo muthi. Bathi le ntombazana le ayithola abantwana. Bathi ayithola abantwana le ntombazana. So mina ngiyosebenza ngayo. Ngiyenza ukuthi abathola abantwana. So thola abantwana abahle futhi. Lo muthi. No mix and mix. Isebenze. Khona ukuthi aphola police kuba wangathi ufuna umntwana mdala abashadile futhi abantwana bekho. Enzeni emhlabeni? Besokola yangilethi. Lathi ngaka. Tendina la sokola. Okrevana. Monna wa tsamaya. Tokoloshi. Monate mo relationship banyana discharged sare na dia ka mkhulu mathata. Do you have an interest in understanding how electricity is made? Do you want to know how big electrical devices? Are you Ibajamele manje ngiyosebenza ubunyanga ukuthokoza. Madumalizwe lokhulumayo from Hamaskar.